Sanibonani babukeli, kusaseyilo i-champion leli, siyaphinda siyahlangana futhi kuyi-Mafiki ngayi Heartbreak ngoba niyazi phela ukuthi iy'nhliziyo zabantu zibovu, ziyigazi, zephukile, khona bephulwa, khona basazophuka, khona bephukile. Ngikhuluma nawe nje, nawe ngahle usazophuka. Kwazi ba babhala-ke abantu, babhala abantu. Namhlanje sibhalelwe umlisa lana othi yena ufele ngaphakathi njengeflask. Hayi, mangachithi isikhathi ngoba phela isikhathi imali, mangingene kulo udaba lwakhe nizwele lona lunjalo. Ulibeka kanje umlisa udaba. Ulibeka kanje umlisa udaba. Ulibeka kanje umlisa udaba. Ulibeka kanje umlisa udaba. Yilo leli. Sanibonani neMafiki. Angizokuzidalula ukuthi ngubani igama, kodwa-ke ngiza nodaba olithanda ukushuba impela. Ngifele ngaphakathi njengeflask. Iflask-ke ingafela ngaphakathi, akekho umuntu oyibona ukuthi ifile. Ngoba phela lawo mabhodlela aphukele ngaphakathi, avalelekile ngaphakathi, kodwa yena lowo muntu ulimele ngaphakathi. Ngaphandle babona ubuhle bodwa, kodwa ngaphakathi ulimele. Nginomfazi, nginezingane, nginomndeni, nginabafana ababili, nginamantombazana amabili kumfazi wami. Ngiyazithanda iy'ngane zami, ngiyamthanda umfazi wami. Kodwa kukhona into engidlayo. Ngoba phela njengoba ngishilo ukuthi ngifele ngaphakathi njengeflask. Esikhathini eside sizama abantwana sinomfazi wami singabathola abantwana. Ngiyangize ngixoxele ubhuti wami ukuthi eyindoda kunzima manje, sinomfazi wami asibathola abantwana, besathi ubhuti wami ayikhona. What if lo mfazi unenkinga? Why ungaxoshi lo mfazi uthatha omunye umfazi? Ngoba phela manje kusho ukuthi akakuzalela abantwana. Ngithi hayi bhuti, ngiyamthanda lo mfazi, angikwazi ukuthi ngavane ngimxoshe nje. Sizazama abantwana mhlawumbe basezavela, mhlawumbe isikhathi esingekafiki. Ngikutshela usazama u-8 years wonke bengavela abantwana. Ngoka9 kwabe sevela oqala, wavela owesibili, wavela nowesithathu, wavela nowesine. Thema sekuvele lo wesine wabe swangibiza ubhuti wangihlalisa phansi wathi, ndoda, uyakhumbula ukuthi wawuloku ukhala uthi ninomfazi anibathola abantwana, emva kwesikhathi eside nabe seniyabathola abantwana? Athi yebo. Ngithi yebo. Athi ucabangani yonke leyo nto icabangisani? Icabangisa ukuthi kwakuyini inkinga ngaleso isikhathi eside ngingathola abantwana, nibe seniyabathola futhi babe baningi? Ngoba phela imvama abantu abasokoliswa ukuthola abantwana baye banasebathola bazitholele oyedwa babe sebangasabathola futhi. Ucabanga ukuthi yini inkinga? Hayi, ngishonile nale ngithi angazi. Athi wendoda, labantwana mawababheka uyayibona yini inswebu yakho wena? Hey, ngithule. Ngithi hayi, abantwana phela banebalala la ekhaya. Athi ndoda, sibadala siyakwazi ukubona. Kuyakhulumeka nemndenini, zikhona izinkulumo zokuthi labantwana inswebu yala ekhaya abanayo, neyakho futhi abanayo. Hayi, ngithi ayabona-ke bhuti, angiyazi-ke mina lento eniyishoyo. Umfazi wami owami, ulala nami, yonke into ayenzayo uyenza nami. So-ke nina yini esenizama ukuyisho? Ngathi ndoda, ayikho into engiyishilo mina. Wena soyozifunela wena ukuthi yini ofuna ukuthi uyazi. Wabe sengishiya kanjalo. Yangidla lento. Ekungidleni kwayo ngabe sengitshontsha isixubho salomdala umntwana. Ngasintshontsha ngaya kudokotela. Afika ngacela udokotela ukuthi angishayele idini. Wangitshela kudokotela ukuthi akuvumelekile lokho. Kumele kuziwe nomntwana, kuziwe nomama womntwana. Naye ngabe sengikhipha isamba semali, ngamnikeza isamba
Hayi wayenza udokotela wabese wangitshela ukuthi ayikhona. Lengana yona yami. Hawu. Ngabe sengabuya nezixubho zalabo abathathu. Waphindwa ngitshela udokotela wathi hayi bona bakhola abantwana. Azange ngikhole ngaphela lo mfazi ngimthemba. Ngaphinde ngantshontsha ezinye izixubho futhi. Ngaya komunye udokotela. Naye wafika ungitshela into eyodwa ukuthi abantwana kubona bakho. Ngabe sengiyathula. Thengala ngathi zenophinwa ngihlalisa phansi ubhuti wathi endoda lento esasike sakhuluma ngayo uke wathi ukuyicabangisisa nangathi hayi bhuti abantwana bami angeke ngibe ngicabangisisa lonto. Abantwana kuyenzeka bangafani boka baba abafane nakubonina. So ke mina ngithini ke? Ngibenza abantwana bafane nami. Wathi ifunini ustrong udlula mina. Hayi wangeka kanjalo ubhuti. Ngabe nami sengilazi iqiniso njengoba ngishilo ukuthi ngifele ngaphakathi njengeflask. Angazi ngambuza umfazi wami. Angazi ngalikhuluma namuntu loludaba. Kodwa mina ngiyazi ukuthi ingane kuzona ezami. Ngiyazi ukuthi kukhona indoda eyalala nomfazi wami yangimithisela. Umfazi wami wayizama kona ukuthi ivela ngaxoshwa ngoba phela isikhathini esiningi kusolwa abafazi mengabe umntwana engatholakala kuthiwa umfazi onenkinga uye lo ngathola abantwana. Kanti inkinga kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi ke endodeni. Sengiyazi ukuthi inkinga ikimi. Yimo ngenabo abantwana. Kodwa kuyongisizana ukuthi ngixoshe umfazi. Ngiyosala nobani ngoba phela angeke ngisaba nabo nalabantwana bese nginabo angitholele bona. Noma ekhona amahemihemi izinto zikhulumeka ukuthi mina anginamntwana. Yilabo nalabo abayaziyo lonto kodwa nje abantu abangibona bazibonela ngomuntu onomuzi wakhe onabantwana bakhe nomfazi wakhe indoda nje ezimele kahle. Le ngiyofanayo. Inhliziyo yami iphukile mihla namalanga mangibabheka labantwana. Ngiyaphuka ngaphakathi kodwa ngiyabathanda. Nomfazi wami ngimbheka indlela akhohlakele ngayo ngiyephuka ngaphakathi kodwa ngiphinde ngithi wayizama naye ukuzivikela yena. Ngiphinde ngimbonge futhi ungiphile umndeni ngoba nginomndeni. Ukuba bengazi ngabe kumnandi kulela khaya ngabe kufudumele. Kufudumele impela kodwa mina ngiyagodola ngaphakathi kwayo leyo mfudumalo ngoba phela ibona abafudumele. Ngoba lazi iqiniso. Umfazi ucabanga ukuthi angilazi iqiniso. Ngiphuke kanjalo ke mina kowami umuzi. Cela usizo ukuthi ngiyithini le ndaba. Ngiyabonga. Khona bephukile ngikhuluma nawe. Khona basazophuka. Ubhuti uyacela ukusiza kanti ngikhulume naye. Nimtshela ukuthi yini engamsiza ngoba phela vele usizo liyadingakala. Ngiyabonga.